bami enginemihelo. Yes. Enginemihelo futhi ngani. Now, baba, leli igama elisetshenziswa ukuthi 40 usho ukuthi waba nayo. Okay. Yes. Iyaphinda le mihelo. Ukuba nayo imihelo kodwa nayo futhi imphinde. Enginemihelo futhi ngani. Yes. uKristu aze abunjwe phakathi kini. Akusesiyona imihelo yokuba basindiswe. Sekuyimihelo yokuba uKristu abunjwe. Mawusindiswa uqale wena ube in Christ. Yeah. Bese ufika la simbumba. Yeah. Kuwe manje. Awukwazi ukuhamba ngalo okuyena. Yeah. Yes. Amen. Fanele abunjwe. Yo. And to take shape in your life. Yo. So that the character of Christ. Yo. Ibonakale kuwe. Amen. Let us know. I-event le kaKristu uba uKristu. Amen. Kodwa masebunjwa, it's a process. Yeah. Akabunjwa ngosuku olulodwa. Laba be-industry yey'moto banento abayenzayo. Uma ufuna le moto uzoyisevisa noma uzoyiripera, bafike bathi ishiye. Usikhathi babe nemoto ikhethe isikhala bakuthathe bahambise emsebenzini. Bathi sawuthinta. Yeah. Kanti uma usevisa ikhaya uyashesha wena uthi qaqqa. Yeah. Bona bathathe the whole day. Bakufanele ngo-4 uyishiye ngo-7. Bathi silungile imoto. Yini bafuna ukuyisebenza ungekho? Yingoba wena ungaba yinkinga ekusetshenzweni kwemoto. Ngoba mase beyihlakazile masonto ngafika uzobisho ukuthi kodwa isazo Kalo ngabafana. Ikhona ithemba lokuthokoduka namhlanje. Nabaphazanyiswa ukukhona bakho. Yeah. Be careful of your attitude. Yeah. Ephazamisa ukusetshenzwa kwakho. Amen. Yeah. Amen. Fanele bona siyambumba azabunjwa. It's a process. There is no shortcut. No. Ungathi mawenzele liclass lokungena sikwamukela. Sisafundisa ukuthi yini ukusindiswa bese uthi ayisenza phasa ngithola isitifiketi. Cha, sazombumba. Hey. Sazombumba. Hallelujah. Ukubunjwa kwakhe kwenza ube transformed. Yes. Oh. Amen. Nikukhulu isimo senu. Be transformed by the renewing of your mind. Yeah, bona. Let's challenge your mind. In the spirit, you're okay. You should have some idea. But it's really never matter what you Christ. You are not a good testimony. Hey. I want to follow some bush. Hey. Yes, sir. No, as himself, you look so my No. That is just 10%. What does himself about 90%? No, man, the pulpit. Our knees are out. Man, the pulpit. Can you allow your people class? Thank you, Jesus. In Matthew says chapter 1, tell me from the chapter 1. From verse 1. Hallelujah. Verse 1. Incwadi yokuqala ngayiloba uTheophilo ngakho konke uJesu aqala ukwenza nokukufundisa. Yes, Amen. hayi bhala umathi uqala Theophilo. Yeah. Kaloku uJesu aqala Kwenza nokufundisa. Uthisha wala abafani naloya. Amen. Wase high school yakho. All right. Uthi school yakho uqashwa noma edakiwe. Yeah. As long as content. Hey. The subject. Hey. Ngoba awuzile edaweni wakho uzobe mathematics. Hey. Bayibona kakhulu mabesule edakiwe. Yabona? Omunye uthisha. Hey. Kodwa wala uthisha. Hey. Abenze. Yeah. Abesiyafundisa. Yeah. Owala ngoba laba bala ama disciples. Yo. Ama disciples
disciples mathetes, lisho the learners through the word of instruction and the imitators of their teachers. Yo. Manje la kuyenze ukuthi ufundise kahle ngokwama notes kodwa badide ngokhamba. Yeah. Yabona? Man. But siyamuzwa ukusho kahle kodwa Hey. manje it's either ngokuhamba kwakho ukukhansela isifundo senzile. Hey. Ungalokuthi mawusuke ukhonje kuthiwa awuzofundisa isifundo ngifundisa ukutholela ngifundisa ukutholela forgiveness because let us tholela ngoba ubhizi izimo ezizobiza ukutholela. Beqale wenze. Hey. Bese uyafundisa. Bese uthixo umzalwane. Hey, yeah. Usuthi nawe ngiyena kuJesu. Asikhansele isifundo. Uqala wenze. Hey. Ujesu wamazala. Wathi njani? Wenze. Ikhona i-quote engivamile ukuyithanda kakhulu engiyisebenzisa ethi your public life must be sponsored by your private life. Amen. So that you don't confuse your audience. Amen. That's right. Amen. Hey. Yeah. How is it possible that God can put two personalities in one person? Two personalities in one person. And what do you mean? What do you want to know? Mexico big. Yay. Yeah. Amen. So, leyo nto iqedwa ukufundiswa. Bandama asifundisi we not prescriptive thina. Ekutheni sifundise ukuthi uhamba kanjani. Sifundisa uKristu. Abunjwe. Sifunda uKristu ukuthi akabunjwe. And siyazi ukuthi khona ama-slow Ay. Bana mafika nazo lana ziphuza ukuba ifundo. Nazo zakhona lapho ukuthi bonke ukuthi silolele. Ufuna usibekezelele. Yeah. Wazi ukuthi egcineni iyogcina yenzile le nto. Awukezwa la sana? Asabunje uKristu phakathi kwenu. It's a process. It's a process. Now, ngicela ukusubmit lokho. Into engingayenza njenge-blessed life church ukuba nihlale phansi nami. Okay. Kuyasiza futhi ukuspekthisha lokho ukwazi ukuze uthathe ngokufundiswa. Amen. Ngoba into efanele yenzeke fanele kube khona a culture yana ngaphakathi. It's a culture esithi masifaka simfundisa uKristu. Yenze noma kuthiwa wenza iphutha ungabaleki. Yo. Fanele sifundise ukuthi we are your spiritual home. Iyona ndawo yokuphepha. Ubaba usahamba kudala emhlabeni ngo-90 something. Wangifundisile. Bathi umntana mawenze ukuthi ngakho sasa bafanele kuyabiwa. Ukuthi ungayihlosile ukuthi uhlangana naye. Wakwenze ukuhlangana nempi. Uyibone yaqala. Ufuna ukubaleka. Ungaphela ubaleka uzodluleka. Wathi ungabaleka udluleka. Ngoba ubaleka udluleka ekhaya usuke ucommunicate. Kulaba bajaha. Ukuthi ayikho into ithembile. Akekho into jaha umuntu azamngenise kubo. Noma ngene ekhaya uthi noma ngene ekhaya ngisho uthatha idenja. Yeah. Uthi kubela ngaphandle. Baba ngaphandle baphuma. Baba besangena. It's not okay when the enemy ikudwengula
ubalike bandleni. Yes. Why? This is your place of safety. Uphelile bantwana phakathi. Futhi yazi ukuthi akekho umuntu interested ofuna ukusebenzisa indaba yakho negatively.